ngiyacela dadewethu engwalindele ngizolibuyisa. Ngiyakhuleka enkosini bakithi ngokuza babukwazi ubukhosi obuwomakhelwane kusemadolweni yathini wabamlobokazi. Ngiyakhuleka ngibingelele zonke induna zasenkosini bakithi bamlobokazi, enkosini bakwaNibela, amalungu omkhandlu, ngiyabona kwamakhasa nakuzo zonke indawo. Ngiyafisa ukunibingelela. Ozakwethu amakhansela, deputy mayor, umphathi wohlelo, nokhansela okade ngethula u4x4, nani nonke ozakwethu enethuliwe, o-director bonke, abafundi nodadewethu, iy'ntombi, kanye nomama. Sanibonani bobaba? Awukhuluma, sanibonani bobaba? Ngcono ukubingelela kwethu. Sanibonani bomama? Yes, uthonyana bomama ngoba ngiyabenza abawu-5. Bazibika abawu-5. Sanibonani bomama? Sanibonani wensizwa? Ukhona leya nsizwa leya ngibambile. Sanibonani wentombi? Hayi, ngizwile esu-18. Oh, 16 yobona khona 18. Bafowethu nodadewethu, ngiyafisa ukunibingelela. Silapha namhlanje ngifakhlabisa kule cluster ehlanganisa u-Ward 1 kuye ku-Ward 5 ukuzoxoxa nani njengomphakathi. Ngicela ni-advise uma ungathi akusukela amakhethini lawa sekungathiwa angikho ey'ntweni ngalithilayo. Ngiyawacelela nje lamakhethini. Liphinde ningicelele nami kubakhwekazi bami ukuthi ibhanti liphela ngikhathile kodwa hhayi ngeke. Ningicelele bakhwekazi. Bakwekhala, ningicelele bakhwekazi ukuthi hhayi. Oh, bangixolela bakhwekazi. Bengingakhuleka ngempela ukuba lamakhethini lawa nalawa sindlo kwami sake sesitholela lawa hhayi ngeke phela. Silekeleleni bafowethu, hhayi kabi. Yebo siyaza yahlomisa kodwa nje uma singadlula kuleyo ndima ngakujabulela. Angithi-ke lento engiyishoyo ngeke yenziwe ngomlomo, yenziwa nje ngezandla nomlayezo osemzweni. Nginenhlanhla ukuthi nazi lonke la ngoba ngisuka bakusimelana bekhulumiza ngegama umuntu obamba umsebenzi. Ngizokusho nje ngoba akekho engingamanje, akekho. Seko mamdluli ngizoba awubatshele ukuthi awubanga umsindo. Ngizoswela ukuthi wena babhala abakhulumayo. Ngophela ngiyakhumbula umabhalane wami. Okay, ngiyacela dadewethu ngizokhuluma isikhathi esifushane kabi la ukuze sikwazi ukuthi sikhululeke. Kusekuningi kumnandi. Uma kuphikisa ngazo ukuthi ngasibathele yona emnandi. Nanga ngisambonile naye. Ngiyacela ukuthi siwubifakisabisa silapha namhlanje e-Ward 2. Le program siqale kwahlabisa ku-Cluster A ngomhla ka-29 ku-October ehholo emabhokisini.
Seza A17 wali kansela wa 7 wavela kwatsana tani bamanze sihlalo wami seza khona mhla ka12 namhlanje mhla ka19 siyayivala lezozo sizela ukuzokhuluma nani njengomphakathi siwubhekufakhlabisa sinikezwe isikhathi singango-5 years i-contract esiyisayine nani yanesethethe i-5 years kulo 5 years siphoqelekile siwumkhandlu singamakhansela bakuyikhaya ukuba sisho ukuthi imali esinikezwe yona siyisebenzise kanjani ama-project esinawo akhona yini kuhambe kanjani uma kuneyinselela iziphi uma kunesisombululo isiphi okugcina bese sithi kunina sila ukuzozwa ngani ukuthi-ke manje sesikushilo lokho esikushilo ni yini elingafisa ukuba umkhandlu wenu bekufahlabisa unenzele yona sukela ngonyaka ozayo mhla ka1 kuJulayi kuyekeni na izinto sizokhuluma ngayo ileyo nje kuphela izinto soyikhuluma ngenxa yokuthi ziningi izinto soyikhuluma uma ngaqala ngivula i-IDP ngivula i-budget kuningi ingaze liyothi la ngiqoke ukuthi ngenze isnippet amanqamu ngabe nqamu izinto ngithi yilokhu nalokhu ngoba kuningi kakhulu masikhuluma ngereport yonke i-IDP ne-budget esize ngayo namhlanje sikhuluma nge-IDP ne-budget ekwi-stage esibizwa nge-draft uhlaka njengoba kuwuhlaka ngonyaka ozayo sizobe sesikhuluma sithi sesizoyifinalize ngoba namhlanje enizonginikeza khona nanampoza wethu siphethe ibhasidi omkhulu ongaka konke nisinika khona sifake emaketheni kanje sifake wena wabona umama ephusha inqola enkulu kwaSiphala ephusha akayibukanga imali mase kufike ekuthini sekukhokhwa aqale manje abheke eceleni okunye cha ukhokhele ngokwemali yanele nathi namhlanje sizowona kwasani sifake emaketheni sikhona isikhathi lapho esiyothi khona hayi cha kodwa-ke imali iyasifikisa ukuthi sikwenze konke lokhu sizokwazi ukwenza 1 2 3 kanjalo yayi izinto esilethela namhlanje ngisho ukuthi-ke ziningi izinto eningayikhuluma neningasiphathisa zona kodwa sikhona isikhathi esizohluma ngaso sikhuluma nge-IDP sikhuluma nge-budget kubalulekile ukuthi siqonde ukuthi yini i-IDP futhi yini budget i-IDP uma ngenza isibonelo engisaziyo nonke iyafana nenkukhu nenkabi uyangizwa Ntombi iyafana nenkukhu nenkabi angithi nje Wesley angithi inkukhu nenkabi niyazi ukuthi yini okudala kunokunye yini okudala inkukhu nenkanda na mamdlolo uthi ikhaya okay ikhanda kuma mamdlolo enkukhweni inkukhu iphuma yini okudala kunokunye akwazi ukuba idrobo
yi-budget. Why sifanisa nenkukhu nenkani? It's because uma ufuna ukuba ne-IDP kumele ube ne-budget. Uma ufuna ukuba ne-budget kumele ube ne-IDP. Lezi zinto they work hand in gloves. Ngesilungu lithi azihlukaniseki ngoba ngeke ube nakho okunye ungenakho okunye. Kufanele ube nakho kokubili. Before ngifike kuyona ngiyihlahla, ngiyafuna ukudlula abafundi nodadewethu mphakathi wakithi ohloniphekile. MP5 Hlabisa bafundi uSibeni. MP5 Hlabisa siyafisa ukuthi imindeni ekhona yonke eyakhelela amakhosi ungabiko into ebizwa ngodlame lasemveleni, i-GBV. Siyayikhahlela, siyayikhaba ngazo zombili iy'nyawo ukuthi asimfuni udlame lasemveleni la. Uma kukhona indoda, silindele ukuthi indoda idlale indima yokuba ubaba, kube yiyona evikela umndeni wayo wesidudla. Ngoba uma kuyindoda kuzoba yiyona ehlukumeza umndeni wayo, akuyona indoda leyo. Silindele ukuthi emndenini kube kuhle ngaso sonke isikhathi. Ufana nodlame lokuthatha lenkani unganikwanga. Uthatha abantu besifazane unganikwanga. Ngiyakuzwa lokho. Lolo uhlobo lolo kwani alivumelekile. Kufanele uthathe ngokunikiwe. Kasoba babudlule njalo yakhuluma kwethu. Sixoxa ukuthi akufanele umuntu kube khona udlame lokuhlukunyezwa abantu besifazane, lokuhlukunyezwa kwengane, kakunjalo nayo yonke imindeni. Akuyona impilo efunakalayo leyo. Kuyicala ukuhlukumeza umuntu wesifazane kanye nengane. Uyabona nje cishe ngathi lemgudloyi nalezi zinja idle kulingane. Njengoba sana nakuzwa nje la endaweni yakithi kwaMakhasa, endaweni yakithi erawundini ukuthi kukhona umgudloyi wawucishe ngathi. Kodwa angithuki umuntu akithi. Kodwa umuntu odlwengulako umehluko phakathi kwakhe nenja mncane ngani. Umehluko uthena inyawo zakhe zimbili inja ziwu-4. Ukhona kodwa umehluko. Siyanxusa-ke thina amadoda angempela esilayindlini nabangekho elayindlini sihambe siyofundisa emphakathini yethu indlela yokuyiphatha. Sibheke uKhisimusi uNovemba manje uphakathi nawo. Sibheke uKhisimusi kumnandi kakhulu ukuze utshwala lethu. Kodwa cha angisho kusha sithi abasize bonke abaphuza bese njani bayithini. Sekunalo mkhubeni wenzakho ngane zethu. Sengiphuza kakhulu ukudlula amadoda. Ngiyalishekela njalo. Ngiphuza kakhulu ukudlula amadoda kodwa iningi enganamali. Niyalaphaya
ungaphethe lutho kodwa ubuya usudabe kakhulu ukudlula uyazwela. Ufanele ukukhumbula ukuthi there is nothing for nothing. Ngoba uyalaphayana nje ufuze lonke uhlobo uzoyithola usuvuka ngomunye umuzi ongakazi ucabanga ukuvuka kuwo. Ngenxa yokuthi usuphuze ngale ndlela yokuthi awusazazi wena ukuthi ubani, ufike kanjani, uhambe nobani. Iyonto ngicela abadala phuza kuyithile. Ngiyacela ukuthi yena uphuze ngoba kusola ngathi senzogula abantu ngayeke uphuze. Ngiyayitholela. Kodwa manje ngakuyeka ukuphuza nenkosi inganibusisa. Khulumela ababethi. Awukho umuzi owakhiwa utshwala. Ukube oyisho nonyoko babezidaba ngaba kanikho. Ngoba imizi ngaba kayikho. Phuza kuyithini. Sibheke ey'khathini ey'bhizi zokhisimusi. Ingozi zibaningi, imigwaqo iba busy. Siyacela ukuthi abaney'moto nibacele ukuthi kuzoba nama-roadblock kuzo zonke iy'ndawo. Abaqikelele baqinisekise ukuthi iy'moto zabo zisesimeni sokuba semgwaqeni. Ngoba sizokhipha amaphoyisa all over azolibopha. Nemoto yakho izophawudwa bese uyakhala. Usuthi awuthi Nkosi yami ngibheke emngcwabeni, ngibheke emshadweni, ngibheke akusebenzi. Ngoba umlayo imoto mayingeke isimeni sokuba semgwaqeni ayifanele ibe semgwaqeni. Siyanxusa-ke nonke wonke umuntu onemoto akenze njalo. Ube khona ushwele. Mhlonishwa Khansela uNtuli, sizwile okhuluma ngayo la emgwaqeni, nami uvikelile. Impela ibuhlungu ukuhamba kwengane ishayiswa imoto ineminyaka emibili kuphela. Kubuhlungu. Siyacela la bomama, bodadewethu nemindeni yonke, asikugweme ukuthi iy'ngane zihambe, ikakhulukazi ngoba kuzo komgwaqo, zitholakala zidlala emgwaqeni noma zihamba emgwaqeni kungekho umuntu omdala ohamba nazo. Asikuzame lokhu, sikugweme ukuze singayitholi sibe sesimeni esinjengalesi esivelela abantu bakwamfuni. Akuyona into enhle nemnandi, siyazwelana nabo, kodwa sicela ukuthi akube kokugcina lokhu nabanye baqaphele kakhulu kunakuqala. Lo mgwaqo lo uyafana highway lo mgwaqo. Iy'moto ey'hamba la zigijima kakhulu. Asiqikeleleke ukuthi siyayizama le esikhuluma ngayo. Lena eyokusha kwemizi, leyo ukusha komuzi Khansela uManqele, leyo ukusha komuzi ngiyazi kwaqala phezulu kwaHlalisi kwehla kade sekusha lapha ngaseMpembeni, kulapha manje kwanibela kulokhu kuphinda khona. Siyacela ngazamani noma ubani okwazi umuntu ongasilekelela umuntu noma abantu abangavimba nomkhokha ubi kahle ihlungu. Ayikho into ebuhlungu
njengokuthi ufike icishamlilo socisha lendlu le bese ushaya uthi usathi ulinde lokho kusha suku zonke kuthiwa lento mayisefikile iyayishisa impahla zakho empembeni lesabanikeza ingubo zokulala wayikhokha zonke wayifaka umlilo zaphela zonke izindlu nyama usomlomo wakhipha itende lakhe wabanikeza abagogobane kulomo wafika washisa ikende uma uphekile ukudla kuphekiwe uvele uthatha ihlabathi uyifake okuthini uma kanjalo uthatha insipho iphawuda eyokwazi uyivuvuzele phakathi imali uyayishisa so lesi simo esikhuluma ngaso akuyona into yokudlala sicela noma ngabe ubani onosizo kule mndeni akwazi ukubasiza ibuhlungu lento evele lapha njengoba uqhubeka siyacela impela silekelele abaziyo ukuthi kwenziwa njani ngiyafisa ukudlula odabeni lase-ward 1 u-ward 2 no-ward 4 ngoJuni kwaba nesiphepho esiphephula lezindlu ey'lapha emgwaqeni abanye bayibona yonke into ezokufika lekwanimele asihlezi njengoba sihlezi nje siyanqonqoza kuyo yonke iminyaka siyanqonqoza nakongqongqoshe bonke abakhona abaphathelene naleza simo lesiya sengize ngafika ngisho eminyangweni kaPrima bayakuthembisa ukuthi ukhona uzokwenza nakuba kubuhlungu behlezi kanjeyana abantu bakithi kepha siyacela nisibekezelele akukhona ukuthi siyakujabulela lokhuya futhi kakukhona ukuba sikwazi noma asiboni kepha isimo esingaphezu kwamandla ethu siyaxosa abantu bakwaMakhasa abantu basemgadeni nalephezu kwanibele eqobo ukuphila impela siyasazi isimo salapha siyazwelana nabo usizo siyacela yonke indawo abangakwazi ukusiza sikwazi ukusizakala nabo ngiyafisa ukudlula la kunezakhiwo esazakha ngemali yenu njenganayo imakethe nje we spend over $1 million makhane emakethe laphaya ebangizo ey'pondweni into efanayo laphaya kwaMakhasa into efanayo njengamanje lezi makethe they are becoming one elephant sekukhulunywa ivalo laphaya ayisekho into eyenziwa laphaya akuyona into enhle lemnandi we can't spend over $1 million sakha lesi sakhiwo lesiya kodwa egcine sibeke esiyona ngiyabika la ngiyamemezela ukuthi ebukhosini bakithi bakwaNkowazi bakwaNibele bakwaMakhasa lezi zakhiwo siyayithatha manje ngoba ayisebenzi sizoqhamuka nenye program ezokwenza ukuthi lezi zakhiwo ikwazi ukusebenza lena eyomakethe niyabona ukuthi ihlulekile kithi unless umuntu khona ongaboni makhona ongaboni akaphumela lapha yokuthengela amaveji nobhanana lapha ya khona manje uthengele ihlabeshi khona lapha mawuqeda lapho uyothenga lapha ey'pondweni kwezinye izakhiwo kuhlala iy'mbuzi kuhlala iy'nkomo so lezi zakhiwo siyayithatha siyohlala phansi nawe wakhansela othintelakho noma kunomakhansela siqhamuke nenye iprogram ezokwenza izakhiwo zisebenze
kusho ukuthi ngeke kusaba ilabo tamatisi kanjani necraft enanifisa ukuthi kube yona lapha ileyo sizo-engage kahle and formal umkhosi umthintelako kodwa sisayikhuluma nemphakathini sikwazi ukuthi sidlulelele le sport sisebenza kanjani. Ngizocela abantu abanogqozi nentshisekelo abafuna ukusebenza nabafuna ukuyisebenzisa lezakhiwo. Asikwazi ukuba nesakhiwo esinje, asikwazi ukuba nesakhiwo esisiphathe sey'mbuzi esispende over $1 million sisikhathi. Ngiyafisa ukuthi njengoba kusehlobo liphezulu komkhomba kithi sikhuthaza bonke abantu bomphakathi abakhela ukubhekisisa ukube baphume baye emasimini bayolima. Uyintombi yakwenu nje sifuna ukubona ukuthi igeje ehloko, sifisa ukubona singaboni ethaveni kuphela, sibone laphaya okungenani noma engadini nje la ozoyitshalela khona amazambane akho lokhu ungakwazi ukutshala. Siyakhuthaza sikhule ngokulima thina ukudla besikudla bekungafani nalokhu okugulisako okuthengwa yitolo lokudulayo. Odokotela basikhuthaza ukuthi asidle imifino, sidle ubhatata, sidle inkingi konke lolo hlobo lokudla asikulimeni ngaza kwethu. Nanti nje ihlobo letwese sesothenga nommbila isikhwebu ngo-10 waspace nasenhloko ikhona ekhaya limayikhanda uzofika uzodla ngizommbila nawe futhi uzokudla kwakho uba nakumbeleni. Njengoba kusehlobo ukhona udaba lombani, ukushaya kombani egcekeni nasekhaya kwenza umonakalo. Siyanimema banumzana, siyanimema, hambani nobethele emzini oyihlo, hambani nobethele. Noma ngabe ubiza inyanga, ubiza umthandazi, lowo umbiza akageza zobethele ungabiki umonakalo. Uma ukwazi ukuthenga isikhonkwane uyobethele emzini layihlo, kungaze kube nomonakalo ukhona. Ngiyangizwa yini? Ngibatshele labanga ukuthi ngisho njalo. Siwumasipala ubhekisisa asinayo ibudget yokuthengela wonke umuntu nayo yonke imizikho kwani. Kodwa at a small scale siyenze imizamo ethizeni ukulakelela lapho. Kodwa ngoba likhona lingathambana yenza lento ngisho. Kunodaba oludaba mlonyeni wey'tolo, iy'paza, ama-tuck shop, oh my friend. Hambani nobatshela ngiyithuma ngithi. Hambani nobatshela ukuthi before kushawa ukhisimusi ngiyeza nethimba lami. Siyongena zonke iy'tolo. Hambani batshele manje. Umuntu nomuntu akakhokha amanyundululo akhe awalahla ngoba siwafuna. Aphinde alungise nencwadi yakhe yokuba khona la. Olunye udaba ukuthi sewumkhwenyana usewubaba useyahlonishwa naye khona la. Olunye udaba lona. Yekani ukuthenga
ama-chips ey'tolo zalabafowethu la ngoba niyezwa kwezinye iy'ndawo ey'ningi ziyagula iy'ngane kweminye imizi iy'ngane sey'ngcwatshile ziyafa abanye bagcwele ey'bhedlela nalaba abadayisa ey'koleni akungabi yibo abathwala lama-chips namakhekhe ashibhile bawudayisela iy'ngane ey'koleni. Nina zamani ukuthenga into efanele ukwenza uyidayisayo kungafi ingane kamakhelwane bese kukhonjwa wena. Niyangizwa yini? Msizeni sizoyingena-ke lezi zinto ngeke kulushe usuku ngeke kulushe kodwa batsheleni abalungise nawe kodwa uma uthenga into eshibhile kakhulu kunezinye izinto yindaba ungasoli wena uthi khona ukushaya amanzi. Okay, ngicela ukunihlelela hambani notshela abakhanyana benu. Oh my friend, ukuthi abayeke ukudayisela izinto engasile. Nishebe kahle lethu lenzela ukungabaxhaphazi ukhulumela phansi ngoba phela sebengabakhwenyana lapha sebengabakhwenyana. Ngiyafisa ukukhuluma nge-development ihluhluwe idolobha lethu sonke esithe ngakulo la noma kukhona nje indoda etifuna ukuzama nge-toll gate Shumayeli udlala izwile leyo ndoda leyo angikwazi ukuyikhaphula kodwa nganihlelela nje ukuthi idolobha lethu lasehluhluwe impela seyihubela sakusha kunendawo ebiwe lapha ekliniki etotal garage kuleya ndawo kukhamba imoto kuleya ndawo. Uma-ke iprogram iluziswe izigxobo la-Eskom lapha bekufanele ngabe iqalile kulo nyaka kuyabonakala ukuthi sekuzoqala next year ngoba u-Eskom salungisa indaba yegxobo bagcine bebile nje kuphela. Ningitshelele nalabo my friend bakhona lapha namakhonteyina abo nalokhu esabawutshontshayo bayatshontsha lapha. Ungabona uma uhamba ekliniki usuke intambo zibotsheni ize la ngizothumela ithimba boyibambula njani 4x4 la abantu bakho lapha njengenkosi yakhona lapha bathi ufakele iy'buko uma yifake isibongo uyifake emehlweni silindele imoto laphaya kuzoba nalokhu uhlobo lwey'tolo iplane sibonile uhlobo lonke ley'tolo phansi ibe ne-second floor phezulu kube nama-restaurants nama-offices. Lahleli phela ngiyeka mithi angisaqhubekile kwi-IDP yethu sengiyayeka lokhu kwi-IDP yethu siyajabula ukuthi kwamqobokazi izindlu ezayihlekiwe from the beginning zazi-1,300 njengamanje akhona ama-phase izindlu sezakhanywa zaqedwa ezinye zazo sekuney'ngane nje ey'khona
eyitholakala ekuzeni zazizwe kodwa ngoba beyilokhu ikhanda ngo-500 kanjalo kanjalo. Njengamanje kukhandwa u-200 wokugcina, kulowo 200 ama-foundation sinawo awu-169, ama-indoor walls 162, eyiphelile 127. Kuzoba nezinye ingane khona lapho. So kuyasijabulisa lokho-ke kuleyo progress leyo-ke. Siyanxusa ukuthi lolu hlobo lwezindlu asiliphathe kahle nalo ngoba luyalekelela lu-replace izindlu zakithi lezi esifisa ukuba silekelelane ngazo. Izindlu zaselokishini ePhumlani nginamahlolo ukukhuluma ngazo because there's no progress, zero. Sephela iminyaka engaphezulu kwama-20 sayiplana lezindlu. Kwakufanele kuhambe izindlu eziwu-500 kuze bemanje zero. Kudalwa yini? Mabudloli ngiyachaza. Kudalwa ukuthi iprogram yasePhumlani kusedolobheni kuselokishini asikwazi ukwakha izindlu njengalezi ezizakha emakhaya. Ngoba wakha indlu la emakhaya kwaphuma ufike wakha indlu laphaya bese wakha itoilet laphaya. Lelo mkhulu uma-ke ungalakha laphaya elokishini yindlu la itoilet la yindlu la itoilet la ubona ukuthi unganjani? Yayibona indaba manje-ke sesikhulume sancama nomkhanya kude sukela kudala, hhayi manje. Siplana izindlu ngo-2004-2005. Izindlu zasePhumlani sayiplana same day same time, sa-appoint contract same day same time. Ngiyabona nje kaMqobokazi njengoba kukhona nowa-phase 1 kwakuyikhaya owawukhande ngo-asbestos nawanibele nawamakhasi. Ucontract samqasha ngosuku olulodwa kanye nalawo. Sesibashintshe kaningi njengamanakubeni. Now, ikuphi i-problem? I-problem ithi uma wakha izindlu elokishini ngoba idolobha kufanele ukuthi izindlu zibe nama-toilet aflashayo ukuze amanzi ahambe. Manje inkinga-ke ikuphi? Inkinga isekuthi idamu leli lingale phansi lapho kuflasha kube khona, lapho kunofishi khona kakhulu phela ngale. Kunofishi bokwila. Manje mawufika ngale idamu lincane alikwazi ukumumatha umthamo wezindlu ofanele ziye lapho. 2, kunomfula ngale. Uma uqhubeka ukwandisa amanzi kugcwala la kukapakele emfuleni. As a result, kuney'nto ey'ningi ezisiphazamisile ngaleya nto leyo. Kufanele kwakhiwe i-private hospital lapha, isibhedlela laphaya eHluhluwe. Isikhona indawo. Sekuhlelekile konke, nansi inkinga. Nayi nemona siphakanyiswa leya nto. Nakuba kukemona kungconywana ngoba sekuzokwakhiwa iplani yokuthi hhayi kungcono kube ne-septic tank okuzo amapayipi azochitha khona bese ithuthwa-ke ayochitha nachithwa khona amanzi. Yingakho lokuzoqhubeka ufuna ngathi yini? Ngiyakuzwa phela amanzi
So ileyo nto esiphazamisayo njengamanje bahlali basehluhluwe Mpumalanga sasicele izinto eziwu-500 uma ubuka-ke 20 years back ukhansela ukwanyana wayengakabi ikhansela ngaleso sikhathi wacabanga-ke so lena isho ukuthi kwamanje u-500 is not gonna be enough ngoba wena uyingane ngaleso sikhathi nawe usuney'ngane zakho sekufanele nathi uma sibuyele kwi-drawing board sizoba-engage bonke ongqongqoshe lapho sifuna isukume lento ngoba impela akwenzeki lutho akumnandi ukuthi sizokhuluma sizothi eMpumalanga yilutho kodwa ngalezinto yethu kunabantu abahlala lapho njengoba lithuthuka idolobha lisho ukuthi kuzodingeka abantu ngoba laphaya uma kwakhiwa imoto kuzoba nemisebenzi during construction kube nemisebenzi even after construction during the time of operation sekusetshenzwa sekuney'nto ey'ningi lapha kuzofunakala abantu kufanele ucabange bazohlanaphi laba bantu kwamanje akuhlaleki omunye phezu komunye ngendlela isimo esincane ngaso indawo kuyaphetshwa incane indawo akithi ngakho-ke sifuna ukusigwema-ke lesiminyaminya sokuhlala ngokuminyana ey'ndlini ngenxa yokuthi indawo ayikho yokuhlala ngiyajabula sengikwaNibele ngiyajabula ukusho i-progress yakwaNibele izinto ey'funakala lapha azihambi ngamawadi niyazi makhansela nala kwaMkobokazi ngoba kukhona uwadi 1 kukhona uwadi 2 azihambi ngokwamawadi kodwa zihamba ngokukhosi nalaphaya kwaNibele zihamba ngokukhosi siyajabula ukuthi i-progress yezindlu zakhona i-total zizonke eziku-1167 zakhiwa ngama-phases of 300 sewaphela-ke 300 okuqala sekune-group enye i-foundation 293 wall plate 289 eyiphelile 270 kuyajabulisa lo sikhuluma njalo ngo-phase 2 in comparison with iMpumalanga eyokusakhuluma ngaleya phase engakazi sokuma uMakhasa seyaphela iproject kaMakhasa yayinezinto eziwu-1700 nakhona-ke seyaphela into elapha kwaMakhasa kunalezi zindlu ey'thinta wonke abantu ezokuthiwa eze-disaster ezingasukuma sukuma bantu khona ngakho ngiyafisa ukunikela ngama-project nisekhona kodwa angani oh sekucheck makuthi sekunjena nje ngitshela ngisesexy kahle with my voice oh isathana okay good ngiyafisa ukunikela nge-progress yama-project ehluhluke edolobheni we are so excited ngiyabona kunemsebenzi wakho laphaya ngemuva ngale umgwaqo obizwa ngo-St. Lucia Road or Street kune-progress eyenzekakho laphaya uMayivulina umgwaqosana lakwenza uMayivulina uvele kwehla amanzi le phezulu engine garage ati-boxer spa ngemuva ayoshosholoza angene kuleya mizi uthi ulele ubona amanzi azolokhu emnyama adlule aye ko-Shoprite lephansi we are addressing leyo nto laphaya
sifuna ke sizofika phansi eBhutsha njengoba ubona lo mgwaqo lo ungaqoqoqo ngathi ihamba isikwakha uhambe njalo kuye lapho ko lifestyle na esifu bheko umuzi leya ndawo leyana isohlelo lokuthi nawo si-attend ngoba uma imvula inile amanzi abakhona lapha uya-address indawo leyo. We are so grateful ngayo ukuthi khona kwenze lapha. Nganihlebela nje ukuthi kune-project enkulu esiqalile eyi-multi-million project. Umgwaqo uma usuka ku-N2 ukhanya umgwaqo uzohamba ngemuva uziyowela ibridge nesitimela. Angeke usaniwela manje ibridge nesitimela uhamba phansi, usiyoluwela uhamba phezulu ukuthi uma ufuna ukungena edolobheni ungene, uma ungafuna ukungena edolobheni ume ngaphandle. That's a multi-million project. I-project leyo ke izoqasha abantu abaningi, abanye sebeqalile bayabenefitha kuyona. Leya project leyo izoba, it's not going to be a once-off project. Izoba i-multi-year project, multi-million project. So sizokwazi ubenefitha sonke lapha iningi lethu. Ngiyafisa ukudlulisa ngama-project ambalwa angifuna ukuthinta laba angangithinti. Siyajabula ukuthi e-Ward 4 une-project ekhandwako i-community hall omahongoza bakhona usemahongoza la yebo ngosazana laphaya lela holo impela babekhona bayazi ngabanqume ligwayelakini laba abayikhandayo ukuthi ngoDisemba ngifuna isiphelile ngoba ngifuna kube khona intokazi ezoba nomshado wokuqala ngaphaya kulela holo. Asikho-ke happy kwakufanele liphele lela holo in 6 or 8 months time. Ladileka kuzoba manje kodwa sebheke emaphethelweni-ke nokho. Ngiyafisa ukukha phezulu ngento ye-budget. Umasipala wethu Bigfast une-budget ngenkathi nisavula la i-budget yethu ihlawumbisela ku-243,599,670 bese kuthi imali ebizwa ngomili yini mili kumele ukuthi municipal infrastructure grant. Leyo-ke iyona mali esenza ngayo ama-bridge, imigwaqo nanoma yini enye except ukulobona. Bese kuthi kulo nyaka ama-project esifika ngawo yiwo lawo. Enye project enhle elapha e-Ward 5 ukwakhiwa kwe-testing kwe-DNTC, isiteshi sokufundela sokutesta iy'moto. Njengamanje ukwazi ukwenza iy'moto, ukwazi ukwenza i-license kuphela noma i-learners kuphela, kodwa ukuyotesta nokutesta kwemoto bekungenzeki. Leya building leya ifuna uku-addressa lokho. Phase 1 waleya project leya. Enye into esifuna ukuyenza, sifuna ukukhanda i-ground elikhulu ePhumlani elingangaleli esikhande kwaShamisa esisipende imali e-over 20 million. Sizoyiqala leya project namhlanje maduzane, sizoyakha ngama-phases nayo. Sifuna kube i-ground elikwazi ukwenza into ey'ningi lilodwa njengaleli sikhanda lapha kwaShamisa naseNkosikanyiswa. Noma project lawo sizokwazi ukwakhanya. So enye into
enye into esihle lakho engafisa ukuthi ngimubeke esithombeni imali kagesi. Ugesi sinemali kulonyaka ewu-8.7 million. Inhloso nqangi le-idea ukuba siyikhandele nathi into ebiza ngesiteshi sikagesi, ngoba ugesi wala endaweni yakithi moka wathimula uvela ucishe. So sifuna ukuthi-ke sifuna ukuyiqala le program nale project ngisazokhuleka emakhosini ngoba sikazi soyakha kuyo. Sizolekelela ucwaningo oluzokwenzeka whether sokwakho kwamqobokazi sokwakho kwanyibelo nokwakho kwamakhasa ucwaningo losilekelela sisho ukuthi siyakuphi bese ngiyahamba-ke siyokhuleka ngihambe nethimba labafundi siyokhuleka kuyokusho ukuba isinikeze indawo enjengaleyo. Njengamanje le mali ayizukwazi ukukhava ama-structures, ikhava office building no administration no banibani. Kuzothile ngonyaka ozayo kube khona isiqalako esibonakho kube khona okwakhelana ngaleyo project leyo. Senganihlebela nje ukuthi zikhona iy'mali ey'bekelwe i-women and disability, i-gender, i-youth, imali yengoma, u-arts and culture, utabala education, sizoba nayo futhi nalento yoku-awada abantu abenze kahle okuthinta ibudget yethu. Ilezo zinto umuntu angenza ama-highlight ngazo lakithi. Senganihlebela nje ukuthi phumla Ward 5 ngale ngemuva espa ngemuva sesikhathele lento engiphakamisayo lapha nani ningekhiphakho sekufike lapha esithi cha khona awume lento yakho. Kune-toilet-ke esikhandayo, in fact asikhandi seliphelile ikhandiwe izoqhamuka sifanaliza indawo ukuthi akubekwe kuphi ngoba kufanele kuqhamuke lizodiliva bese siyalikhonetha usuyaqala-ke ungene kulowo msebenzisi ngoba leya ndawo leyana ibhizi ino-tops. Niyazi ikhumbuleni i-tops akithi nalaphaya. So leya ndawo leyana siyafisa ukuba si-athende ngaleyo ndlela. Sicele-ke ngabafowethu iy'nsizwa zinawo lokhu ukuthi noma likhona i-toilet kodwa umuntu abonakalayo ngemuva kwabo angathi lesencenana ukungena phakathi. So ileyo-ke into ebengingaphawula ngayo. Angithemba ukuthi ukukhuluma kwami akubanga kude futhi kube kufushane kahle ngoba kumnandi nokwenza u-ameni kusemnandi. Ngifisa ukugcina ngelithi ukhisimusi nonyuyi noma kungathi uncikidane isikhathi senjabulo. Siyacela ukuba bonke abajabulayo bajabule babuye nganene ngoJanuwari. Inyanga kaJanuwari iyahluka ngoba ayibi no-31 days, ivamise ukuba no-55 days ngendlela edonsa ngayo. So siyanxusa ukuba nonke ungaspendi imali yonke ngosuku olulodwa ngesikhathi esisodwa. Kukhona okungenzeka kungababoni. Ngiyafisa ukufisela ukhisimusi omuhle nonke nonyaka omuhle oneyibusiso nonke